leyo mithi leyo asikwazi ukuyibeka noma kanjani, sifuneke leyo moya siwucontrol, so ufaka kulento ewuselo, it's able to control it very well, because leyo nto leyo iyakhona ukuphila lelo selo njengomuntu, njengento ephilayo. Bese iyagezwa leyo nto leyo, iyahlanjululwa leyo nto leyo, iyagqokiswa, isigubhu siyagqokiswa, uyabo, siyadla. So kusho lento iyaphila umuntu. Kodwa yini lento ephilayo? Akusi ukuthi ufaka umuntu vele originally, no, ufaka umuthi, but lo muthi wase uyawuvusa ndlela thizeni ukuze ukwazi ukuthi uphile umelane nesimo esithile lower than your standard. Uyabo, so this is a cry out yokuthi ndoda ikhona into engophathele yona okufuneke uyamkele, yabo. So that is why ke isikhathi esiningi abantu abanjalo babona ngani impilo yabo it is like a roller coaster. Iyakhona ukubavulela just ukuthi kubatshengisa ukuthi unayo manje lenhlanhla, ngakunika zonke lezi zinto oyifunayo, bese umuntu uyajabula iphinde yabo, because there's a need for an alignment. But as like we're saying, we need to emphasize ukuthi umoya osheshe udube kalula ke futhi loyo. Yes, because umoya oclean ongadingi umuthi, most of the time udinga into eyiswasho nje ukuthi ukwazi ukuthi uyihlambulule. Eningizimu Afrika kwesakithi isifundazwe bakithi siyabingelela enkalweni zonkana ezaseningizimu Afrika, sikhuleke lapha ke emakhosini asendlunkulu, siyabingelela kakhulu bakithi endlini enkulu nokuyona yona esikhothama kuyona sonke siyisizwe. Siyazi ukuthi niyasibukela lapha ke ephesha kwezilwandle e-UK. Ngibonile ukuthi ngempela ni busy, ngempela nihlezi ninathi. Uma sibheka nje ama analytics asitshena ukuthi lapha e-UK nihlezi ninathi ngaso sonke isikhathi lapha ke kwithi RCT TV kwithemba podcast. Namhlanje ke nginomela lapho wendabuko nokuyena ofike waqeqa amagula. Sisendlini zombuso ke. Mfowethu usufikile endlini zombuso, siyakubingelela. Soto baba, asithoboye futhi nanamuhla sijabulela ithuba kakhulu lokuthi sibuye ekhaya. Ya kuhlale kumnandi masinawe ke sibingelele nababukeli emakhaya kuthi RCTV. Lokho zonke nje izinkundla zokuxhumana noma zama social media abasithola kuzo. Umavuso ke inxele mfana obhekisa inkabeji kubweni sicunga sikhuluma sinamhlanje bathe unendaba namzukwana nganayo ngokudida amaphisi. Siyakhuleka ke kwelengabadi, siyakhuleka ke sithi sithobekile namhlanje sizolalela sizame nathi ukufundisa la sifundisa khona. Asazi lutho ke sotobe kufanele sikuveze lokho ngoba umuntu owaziyo umuntu who has accepted ukuthi akasafuna ukwazi impela uma besiphila nje ulwazi neinformation isale siyinqela sithola sithemba ukuthi sizo eza koqwansile impela siyathoba ke impela. Qawela kithi udida abantu abaningi, kodwa ke okukhulu kunakho konke engifuna ukungena kukona ukuthi mhlambe previous episode ikhona into esikhulumile ejule ngendlela eyisimanga namhlanje isanyakazisa abantu. Ukhona umuntu omdala mfethu abantu ungaphezulu ka 50 years uyangifonela uthi le yansizwa yangilekelela kakhulu ngisenkingeni ingeze Cape Town lensizwa angifuna ukuyidalula kodwa uthi ngizwile ukuthi ingweve endala mfethu uzizwe unjani mfethu ukuthi udile nabantu abadala enyameni mara wena umncane kodwa nje wenza izinto ngempela engenzeki kalula. Isizulu sithi sotobe ubudoda bukhulelwa. Okusho ukuthi impilo ingqinamba esibhekana nazo nezinto esiphathise zona emazulwini kuNkulunkulu nasemathongeni nje akithi yizo kakhulu izinto lezi ezifike zisenze sibe nathi sivelele, kodwa kufuneka siphinde sazi ukuthi it's not about us, akusiko okwethu, ilabo abasembethe, ilabo abahamba nathi, iziphiwo esinikezwe sona esizamayo nangayo yonke indlela ukuthi sisihloniphe, sisebenze ngokweqiniso. Asisho ukuthi uNkulunkulu kuphela wenza into 100%, okusho ukuthi uma sisaphila sisangabalaphi yebo sizoba nawo amaphutha, sizoba nazo izinkinga lapho nalapha, but all I'm saying ukuthi sizama ngayo yonke indlela ukuthi abantu sibalekelele
sigadle ngazo zonke zephuke. Yeah. Uyabona, uyambona nawo umuntu uma umlekelela ukuthi noma kungathiwa isimo sakhe sihamba kancane noma izinto zithatha isikhathi, kodwa umuntu kumele umbone ukuthi lo muntu cha uyazama. Ngoba ke we are in a microwave generation. Yes, It's a quick fix. Yeah. Abantu bafuna izinto ezisheshayo. That's why namhlanje kudume izithwalo, kudume izinto ezinjalo, but we are saying let's compose ourselves, sikwazi ukubuya silandele iprocess ngoba yonke into ine process, inendlela yakhona. So siyazama, siyathobeka kakhulu ukuthi ke sibe nabantu abanjalo abavelayo ukuthi ke bakhona ukulekeleleka lapho nalapho. Kuyasithokozisa kakhulu lokho. Yeah. Khawela kithi mhlambe kokunye imimoya yehlukahlukene mfethu ekhona phansi komthunzi welanga, mhlambe uthe ukuthi nje qaphu kuyona. Ikhona mfethu into ethi eqhamuka ithi uyichazile le mimoya mfethu. I think you 3 or 4 bathi kodwa kwinzuza hayi awuhlala ngaqhawela kithi bebeyidinga qhawela kithi inzuza ukuthi no songena kuyo ake siqhubeke nje kancane kuyo Sotobe njoba usinikile ithuba ukuthi ke Sotobe asifuni ukuthi umuntu abesebhala i-encyclopedia noma eqosha ebhala phansi ukuthi into inje bese uyayiformularize noma you constitutionalize it ukuthi uyifake eboxini. Indaba yemimoya indaba ehlukahlukene nevela ngeindlela ezahlukahlukene kithi sonke, more especially uma sithinta leona le ndaba yenzunza, because inzunza sithe umoya cishe owesikhombisa okusho number 7 usho i-perfection noma usho i-completeness ngokwesimboli noma yangokomoya. So okusho ukuthi umoya lona ofike uphakamise noma uhlalise kahle umsebenzi othi uyawenza, but inzunza nazo ngokwazo azihlukile, azifani. I think we have different, mhlawumbe umoya wazo uhluke nawo cishe ka7. Okay. Umoya wenzunza. Those popular ones ezaziwayo mhlawumbe mabathi bayihlukanisa bathi inzunza emhlophe, inzunza emnyama, inzunza ebovu. Okay, that is fine, but still it's not limited kuleyo nto leyo. Le mimoya ihluka kanjani Sotobe? Asiqale mhlambe ekuveleni kwayo. Sithe umuntu onale mimoya simbona unamaphupha athile afana nokuphupha abantu bangaphandle, ngaba belungu okungaba amandiya, ngaba ama-China. Abantu akaqini ke lapho omunye egcine ephupha izinto ezisymbolic ezifana namahashi noma ezifana nama mermaids, yabo. Omunye ahambe abe ayithole engaphasi kwamanzi, uthola ukuthi kuba nama visitations noma elele ebusuku. Omunye literally uyaphuma emzimbeni, uthola ukuthi uyithola uvakashele ubukhosi basemanzini noma ungaphansi kwasemanzini, uhlele nezinto ezithile noma nezilwane ezithile ezivelayo. So konke lokhu kuphinde kuhlukeke manje kutheni uma sikhuluma, mhlawumbe asicale la sibuyele emuva kancane, sikhuluma ngegobongo lokuhlunga imimoya. Masihlunga imimoya wena Sotobe, ila sisuke sizama khona ukuthi sikutholele i-direction yokuthi ngoba wena uthi unomoya, lo moya walenzunza imuphi kahle kahle ene ugqoka iziphi izimiso okufuneke uzenze. That includes indaba esicale sakhuluma ngayo ukuzalwa kwembethe, ukuthi eminye yemoya ifuna ukuthi imbulwe kuwe, kube nokwembula okuthile ukuze ukwazi ukuthi ube ne-access noma ukhulule leyo moya leyo ukuthi ikwazi ukuxhuma kuwe. Because lokho kuyabaluleka Sotobe. Siyezwa ke namhlanje ozake wethu bathi abanye banalo into engamagobongo enzunza. Well mina angilazi futhi won't recommend igobongo lenzunza, but sikhuluma ke zikhona izinto ezithile ezifaka phakathi eziwasho ezithile ezakheke ngemchakazo ethile ezenza ukuthi zisondeze loya moya waleya nzunza. So iyo leyo moya lezo zinto lezo umuntu wenzunza kakhulu agxila kuzo. Yes, ikhona inzunza especially lena egqoka ijazi elimnyama and red. Iyo ke le ephinde ilwe noma iphathe imithi lena elwayo noma enzima kakhulu. So okusho ukuthi yona ayixwaye imithi, but most of the time abantu benzunza kusibona
abantu bemithi futhi nayo ayilungiswa ngendlela yomuthi. Uma ilungiswa that's why it's a last stage, because umuntu Sotobe njengoba ufika wena emhlabeni awulethwanga yimimoya, ulethwe through a portal yako Sotobe yako Sibiya. Uma ulethe kuleyo portal sesifaka ke abakibo mama wakho nalapho ukuthi nabo bekhona. Sisho ukuthini ngaleyo nkulumo? Sisho ukuthi zikhona izinto ezingakomoya noma eziyiphiwo that we should not focus kuzo at first. Funeke sifocus ku foundation kuqala. Ukuthi le mimoya mase siyilungisa noma sesiyihlalisa kuwe ihlale ku foundation eqondile. Ngisho ukuthini? Ngisho umntwana ubangwa zidalwa, ngisho umntwana othola ukuthi kunamadlozi aphenduliwe because le mimoya ithola ukuthi ayikwazi ukufunctiona noma ifike ihlale la uzothola ukuthi kusangcole khona. So manje people tend to confuse the two uma sibalungisela. Awukwazi most of the time uma simlungisela umuntu siqale simthathe kuleyo ndlela leyo yokuthi simlungisela isimo sakhe, i-foundation yakhe, ukuzaleka kwakhe ukuze ukwazi ukuthi leyo moya, that's why sikhulume ngokwembula kwelezo ingubo, ukuze sikwazi ukuthi lowo moya uma usufika uhlala kuye uhlala on a straight foundation. Ayikho into ezowuphazamisa. So I think I saw a lot of mistake engiyibone kakhulu kubantu abahamba bakhala today. Yes, bahambile bazenza izinto kodwa uthola ukuthi mabathinta izinto bazithinta ababodwa, abazithinti nabantu noma nesisekelo sayo leyo moya, ukuthi leyo moya ukuze ibe khona la ekhaya ifike kanjani. Yabo, I made you an example ukuthi mina ngaba umfundisi, ngangiprofessor esontweni, ngisesontweni labazalwane, but I found out ukuthi ngiba nezinkinga lapho, sambe sishayisane, kudlane kabuhlungu nabanye abantu. Kodwa because I was not acknowledging lo mkhulu noma leli khehla elangibatha ngaleyo nto leyo. So mina ngangicabanga ukuthi hayi uNkulunkulu ungithandile nje from my mother's womb wanginika leyo nto, but I did not acknowledge the person or to whom leyo nto leyo ivela ngaye kimi ukuze mina ngiyithole. So into esizama ukuyiveza ukuthi let's not neglect leyo part ye foundation yokuthi kume kanjani la ekhaya. Awukwazi ukuthwasisa umntwana noma umlekelela imoya lo mntwana unobudlozi obuthebuliwe ukuthi yiphi isisekelo saleyo moya, leyo moya bayifika izofika ihlale kusiphi isisekelo kulowo mntwana. And that is why abantu ba frustrated today, because even leyo moya, especially lesikhuluma ngayo yenzunza, ifune ikwazi ukuthi ikhulume kuwe ukuthi thina sikufuna edamini elisource, sikufuna emfuleni elisource, sifuna uphathe ukuthi nokuthi ngesikhathi esithile usilungisele kanje. That spills over. Sikhuluma ngomoya futhi ohamba nenkosazana. Uma sikhuluma ngenkosazana, umoya cishe ohlambuluke kunawo wonke ngoba wona awuthinti nje umuthi kunawo at all. So now kune problem esinayo Sotobe ethi unayo lemimoya but uphinde uqube, uphinde ube nobugedla, uphinde ube nobusayoni, uphinde ubuthandazo or uphinde ube nomngoma, bese wena through ukulungisa leminye imimoya usuhamba uthinta lemimoya ngendlela errong. For example, kuyatholakala ukuthi umuntu ethwase noma egida ingoma kodwa engaliphuzi igazi noma ngalidla, ngoba usuke lo muntu enomoya othile ohlambulukile ozofike uyixwaye lento le bese ingenzeki. So amaphutha esiwalungisayo kakhulu sibona lapho ekutheni umuntu ahamba ethinta izinto kodwa ezithinte wrong, bese iduba lemimoya noma isuke kuye. And manje uma isukile le moya kufana nokuthi uhamba ngemoto kodwa le moto idalelwe ukuthi ibe neturbo i-engine yakhona. So the moment iturbo yaleyo moto isingasebenzi, it means leyo motor is no longer powerful. Okusho ukuthi ke now that's why uthathile umsebenzi wabageza abantu abadala wenza okunye kodwa awusebenzi, uvalekile. Kodwa inhlanhla yakho ayikho. Uthe wena wazala umembethe waba nenhlanhla wahamba oyimbula ingubo but you are still frustrated today. So sikhuluma ngaleyo nto leyo ukuthi ke ikhona into ekumele wena ikulekelele moya thizeni ukuze ukwazi ukuphila uye phambili. Ngeke ngakhuluma kwenye ama podcast ngathi mina kuyenzeka uthola ukuthi umunye umuntu uma simbuka simbone enesithwalo originally, but uthola ukuthi yena zange athwale. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi lo muntu uhamba nemimoya
abanye abantu ukuze bathole leyo moya leyo leyenzunza noma leyo mndawo noma leyo nkosazana badinga ukuthi baye emagedleni, badinga ukuthi baye ebantwini abathwalisayo abakwazi ukuvusa ifana kalo noma imoya ecishe ifane naleyo bese bemthwalisa noma bembathisa yona. Uyabona? Kodwa leyo nto leyo ayifani nomuntu ozalweke naleyo moya originally, because lo ozalwe nayo originally unenhlanhla yakhe ephila kuye edinga ukuqondiswa. And most of the time those are the people othola ukuthi mabathi bazama into eyisithwalo ayisebenzi kubo. Because lo muntu unento yakhe anikezwe yona emazulwini before efike emhlabeni. So kufuneka kubiza ukuthi manje uyibukisise lento yakhe ayimbethe ukuthi uyilungisa kanjani. Ungayilungisi ngalendlela wena owazi ngayo ukuthi mangivusa umoya othile ngivusa kanje bese ngiwenza kanje, ufuna leyo nto leyo bese uyilalela. So we are saying kunabantu empilweni zabo abavela as if banento eyisithwalo but abathwalanga, we just ukuthi banemimoya ethile that comes to elevate and ipromote noma ibaphakamise esimeni sabo sokuphila. Yo, ayahludlwe ekhasini mnumzana. Bathi ngifuna ukuthola nalaqha lakithi ukuthi ukhona umuntu ovele nje ethi umevuka ekseni evele gijime iqonde emanzini mfethu eyongena phakathi lapho efike ehlala impela maybe buma 4 5 days 7 days ukuthola ukuthi kuthiwa uhambile wafika wangena emanzini akatholakali, umoya kusuke umthumbile inhloboni yomoya. Yes, ikhona into enjalo noma it becomes very rare nowadays, kodwa khathi zakuqala leyo nto le ikhona. Ezinye izinto asik-highlight eSotoba azisenzeki manje simply because of ukuzaleka kwethu nangendlela esesiphila ngayo. For example, uma ubangwa izidalwa noma kunento engahlala kangahle emsamo wakho, awukwazi ukuhamba uyobhekana naleyo moya. They will rather abantu bakini cause a disturbance yokuthi noma ngabe kudingeka. Baningi abantu today othola ukuthi bayavezelwa ukuthi kumele vele baye emanzini bafike bengene ngesikhathi esithile baphatha izinto ezithile, kodwa every time mabathi bezokwenza leyo nto leyo kuba ne disturbance ebakhona, because there's a danger yani number 1 yenhlambuluko, there's a danger number 2 yokuzaleka kwalomuntu ukuthi njoba eyokwamukela loya moya uqhamuka kuliphi side lo moya, isiphi isidalwa kulomuntu esizokwazi ukuthi simmele ukuze akwazi ukwamukela loya moya uhlale kuye. And if you find ukuthi lesi sidalwa ekufanele simngamukelise lowo moya is not aligned noma sihlale sekhanga kahle kuye, lo muntu uzohamba lapha emanzini angeke asabuya, uzoshona. Angeke kufane nesimo sokuthi uzofika lapha aphothule iprocess yakhe, because isikhathi esiningi uma kwenzeka kanjalo is not a secret. Leyo nto leyo bayayiveza abantu kuleyo nto ukuthi bazoyiveza kimi mhlawumbe mangibethe leyo moya ngiyinyanga nje yasendaweni ukuthi kunomntwana onje esifuna ukuthi ngesikhathi esithile kanje uyomenzela into enje umphothule kanje, yabona. So that communication becomes key ukuthi even nala ekhaya uma ngabe lo mntwana noma lo muntu kuthi udukile kungabi nento eyisililo, kube nezinto ezithile ezikhomba ukuzila zokuthi silindele okukhulu ukuthi kune process la ekhaya umntwana ahamba noma akuyo. So ngizama ukuvezela ukuthini leyo nto leyo iyayenzeka, though is very rare namhlanje ukuthi yenzeke, but is because of those reasons engubekela wona ukuthi that's why ingasenzeki. Sekugcina abanye sesibaqelela kuyo le moya yasemanzini ukuthi cha, instead ukuthi lo mntwana ezohlala lawo malanga noma iwenzekeni, sicela ukuthi ke simphothule ngalendlela noma isifike vele la in this body of water, siphathe lezo zinto ngalesikhathi esithile, kodwa simhlambulule lowo moya ngendlela thizene, bese nawo lowo moya sikwazi ukuthi thwebule mhlawumbe for a lack of a better word, okusho ukuthi sikwazi ukuthi abe nawo lowo moya la ehlala khona, ukwazi ukuthi lowo moya ube comfortable kuye. That is why ke sikhuluma ukuthi abanye abantu bagcina baneziziba, banamadamu abanabo esigodlweni noma ekhaya labathi bahlala khona, because all of that is symbolic of imoya ethile yasemanzini ekumele ikwazi lo muntu ukuthi iphile naye. And kunama challenges abakhona futhi njoba kufuneka sikutshele ukuthi uma
entertainer loya moya sekufuneka wenze sure ukuthi usuganiwe usunazo ezinye izinto in place ngoba loya moya unomoya othile mhlawumbe ujealous kakhulu especially umoya wenkosazana uzogcina ungaganiwe unganamfazi yabo ngoba kahle kahle usushadile in the marine world noma usuhamba nento ethile so esikubiza ukuthi ngiyakhumbula nje ngifika kwelinye indawo kuthiwa kimi ayi mfana usemncane for ezinye zezinto kodwa today I understand why wakushiwo lokho wakungashiwo ukuthi masithi umuntu semncane sometimes asisho ukuthi akanamandla noma akanamqondo wokwenza izinto noma ukuhandle izinto but sikhuluma ngesimo sempilo usushadile yini usunabo abantwana usuqedile yini ukuthola abantwana because masikhuluma ngeminye imimoya that is why iminye imimoya idinga abantu esebaqinile because sizama inkulumo efihlekile leyo sizama ukukutshela ukuthi kunezinye zezinto ongeke usakhona ukuzenza freely because usu activate leya moya leya so you need to have usudlalile waqeda usukwenzile okunye waqeda then we can introduce you to that level. Mnumzane, yes, ijulile lokhuluma ngayo njengamanje kushuthi lapho kusuke mhlawumbe usuthwala unaware uma kunjalo yeah. There's a very thin line Sotobe ngithe kuwe kunemimoya yalabantu abahamba nayo originally but abathwalanga but le mimoya ivela njani njengabantu abasithwala yeah because nayo le mimoya inemithetho nama guidance wakhona yabona so it's a topic for another day because uma sethi siyabuka umndawe kahle kahle yeah uma unomndawo nesithwalo unomndawo nesithwalo yes umuntu enzunzu nesithwalo why sisho njalo sisho njalo ngiyazi ozakwethu bazongidla kodwa sisho njalo ngoba wena Sotobe uma usufika kimi noma ufika kumthwalisi yeah kuyenzeka ukuthi silande imimoya ethile eyi-nature eyasemanzini ebagqokile abanye abantu without any effort yabo ukuthi bahambile kodwa ngoba uthi wena awunayo leyo moya and ufuna amandla athile wokuthi ube yinto ethile noma ube namandla empilweni bese sikuxhumanisa naleyo moya but sikuxhumanisa naleyo moya through a channel ezobe that is man-made, that is not natural. Ezobe yenziwe yimi ngumelaphi wendabuko. Okay. So uma ngikuxhomisa kuleyo channel leyo okusho ukuthi ngunika amandla wena ongazalanga nawo. Yeah. So uma ngunika amandla ongazalanga nawo leyo nto leyo isiyini isiyisithwalo. But i-problem esinayo ukuthi umuntu uma ekhuluma ngesithwalo people igazi liyabaleka because bazi ukuthi into iphakelayo into embi sekutheka igazi sekwenzekalani la uyabona but ilento esizama ukuveza la yona ukuthi kunabantu abanikezwa imithetho imimoya abahamba nayo but leyo umthetho uma uthi uyayibuka it's very close noma iyafana nomuntu othwele. Khawulami lelise mhlambe umduduzi la e-studio noma Ayanda. Yes. Uma umbuka mhlambe wena njengomolaphi wendabuko uyakhona mhlambe ukudetermine ukuthi ayabona lo uhamba nomoya othize. Yes, no, that is definitely umsebenzi lo esiwenzayo. Yes, that is very easy, especially kulula futhi it's recommended ngoba asikhulume mhlambe si-take a deeper kancane. Sikhuluma ukuthi wonke umuntu Sotobe unenhlanhla azalwe nayo. Akekho umuntu ozalelwe ukuhlupheka emhlabeni. Wonke umuntu ebudlotini bakhe noma ekuphileni kwakhe noma yena nje siqu sakhe inhlanhla yomuntu ihlukana kathathu uma ephila. Ikhona inhlanhla oyithola through your lineage oshuthi ekuzaleni kwakho esibongweni sakho okushuthi inhlanhla lena eyayikhona la ekhaya mhlawumbe yakhiwa okhokho omkhulu ukuthi ibe khona. So isivela manje izinto lezi ezifana nobukhosi that runs through a bloodline. But even though it is like that nakhona lokho kunendlela noma kunomthetho yakhona ukuthi abantwana bala ekhaya ukuze le nhlanhla ikwazi ukusebenza ufuna uphile kanje noma uwenze izinto sikwenzela izinto kanje. Bese kuba khona ke inhlanhla ehlala kumuntu through ukuzalwa embethe through ukuzalwa
ephethe enikezwe an assignment ethile imimoya le embethe. That is why lo mntwana kufuneka eqale ebese eyimbula leyo nkukhu. Kodwa kuyenzeka ke manje wena soto uthola ukuthi umuntu akayiboni inhlanhla yakhe, uyahlupheka. Makafika kimi bese lo muntu efuna ukuthi emkhulu ngifuna ukuphakama noma ngifuna into enjani. The first thing is not ukuthi ngithi mina here is a list. Yeah. Choose the options. Yeah. No. The first thing ngithi mina kuwe ufune ngubuke kuqala ukuthi njoba wena unje iphe yakhe inhlanhla originally. Yeah. What went wrong? What is corrupted in your lineage? Noma into ebuthakathi yini noma into edinga ukwembulwa yini ukuze ukwazi uyibona leyo nhlanhla esithi uzalwe nayo originally. Uma sesikutholile lokho, then we align you now ukuthi no Sotobe wena umuntu wamanzi kakhulu uhamba nesimo esinje kunogogo noma kunomkhulu ohamba nawe kulesi simo. Manje angeke Sotobe sikhona ukuthi wena sikunike isipoko. Sizokhona ukuthi mhlambe kodwa sikunike into esebenza kakhulu through isithunywa noma into esebenza ngamanzi noma into esebenza ngokomoya. Bese leyo nto leyo siyixhumana nala because Sotobe ayikho into ovela uyibeke emoyeni kumuntu. Yonke into kumuntu iyamukela isidalwa esithile noma yamukela umuntu othile ukuze leyo nto leyo ikwazi ukuphila iphase kuye. Yeah. Yabona. Yeah. The reason why angisho ukuthi azikho izithwalo nje ezisuke nje usukele nje. Sikhona ezinjalo eseqeleni kodwa lo yilapho ke sesikhuluma ngemigomo ebanzi yokuthi ke manje ngoba usukele lento le usuzo is either iminyaka yakho kanjani noma kanjani yabo, but angifuni ukuqhaza kakhulu ngalento le bengizama ukuvezela nje la ekutheni inhlanhla yomuntu ihlukana kanjani and what is important uma ngabe uthi wena ufuna ukuthi ubone into zakho zishona phansi kodwa ufuna ukuphakama or ufuna ukubuza ukuthi what went wrong. Yabo ngoba sichaza ukuthi wonke umuntu unayo isabelo sakhe, has a level of grace uNkulunkulu amnikeze yona ukuthi uyophila ngayo. And the moment singakhona ukuconnecta kulapho, then uzokhona ukuphila without any danger and without putting anyone in the line of fire ukuthi manje wena usuchitha igazi. So uyabafulana ukhona umbuzo engithe ngathi nje ukuthi Jephu kancane kuwona kodwa asihlalanga kuwona. Yes. Uthe biyenze lento mandulo ukuthi umuntu eyohlala emanzini. Yes. Lo muntu emanzini yini lekusuka imvikela? Because umuntu nje mfethu uphila phansi komthunzi welanga akakhona ukuphila emanzini. Even for ngeke ezehlala even for 1 hour phakathi. Are you sure? Yeah, never. Kodwa lezi zinto kusuke zimise emanzini ezohlala 3 days yini lekusuka imvimbile. Cha, Sotobe umuntu akasi lento ibonayo. Okay. Umuntu akasi physical. Okay. Uma sikhuluma ngomuntu suke sikhuluma ngomoya. Okay. What you see physically itempeli noma umzimba umuntu aphila kuwo. Umzimba is the one that is limited. Okay. But spirit noma umoya womuntu is not limited. But ubuya umzimba. No ngiyakuzwa. Yeah. But all I'm saying ukuthi the ability yini engenza ukuthi mangihleli la ufona umuntu njoba sila studio athi igama lami ngumduduzi ngakwaShabanga. Yeah. Bese ngithi mina wena mduduzi bese ngiyamhlola. Yeah. Yabo? It's because I'm connecting through a spirit. So that means spirits are more powerful than the physical. Okusho ukuthi spirits are able to control umzimba wakho womuntu. Right. Umoya womuntu more powerful than umzimba wakhe. Yeah. And ukuze yonke into ezekenzakala emzimbeni iqala yenzeke in the physical. Iqala yenzeke in the spirit. Yeah. Ngisho ukuthi ke ungamind wena ukuthi uma sikhuluma ngama forces akhona noma ngayimoya ekhona, sikhuluma ngento epowerful kakhulu. Yabo ekhonayo ukuthi umuntu njoba ephila, take for example uma ufemba ngizokhipha ugogo wakho noma ngizokhipha umkhulu wakho ngimbambe akhulume through kimi, is because ngi-exercise an ability, a spiritual ability esizokwazi ukuthi si suppress all the physical
That is why phela sikhuluma indaba zasemanzini uyazila wenzeni ngoba you trying to do away with the flesh. Uma usemzimbeni you are limited. But once for example angene nje emanzini nje nginje. Yeah. Uma ngizongena emanzini ngivusa imimoya ngiyaphahla whatever you want to call it uyaphahla or uyathandaza kunemimoya ekufuneka uxhumane nayo ukuze uma ungena la emanzini akungeni umavuso kodwa kungena umoya lo ophila kimi so that I have a dominion ngikwazi ukucontrola amanzi ngikwazi ukucontrola ngikhulume nezinto ezikhona la so yiyo into esisho ukuthi lo muntu uma eya lapha ya usuka ngayi nje asenyameni something has taken control kuye lo muntu such that umzimba wakhe awusaphili and that is why I can tell you countless examples. Isikhathi esiningi lo muntu futhi uma ephuma lapha ya kuthatha isikhathi ukuthi kuphinde kubuye imemory yakhe because lokhu kade akwenza spiritually ngokomoya. Yeah. So through weeks, sometimes days, Yeah. izoloku ibuya lento kancane. Yeah. Ukuthi lapha ngitshela ukuthi lapha ngibe nginomkhulu wafika wathi sometimes through a deja vu ubona izinto zenzeka ukuthi la ngikubonile lapha because you are connecting ukuphila komuntu uma you are a spiritual person ngiphila mina in the past. Oh, okay. Kusho ukuthini lo kusho ukuthi yonke into ezokwenzeka empilweni into eseyenzekile already. Okay. So that is what into lesikhona ukuthi uma sihlola umuntu simbone ngayo because sekwenzekile usotobe vele nangu usotobe emayezala uNkulunkulu noma bakubo bamnika umoya womndawo usotobe bamphumelelisa la bayamnika ukuthi akabe namabhizinisi bamnika la usotobe ukuthi uyoba ne-studio uyokwazi ukuthi ekhulume ahlale phansi abe interview osolwazi. Yeah. So I can tell you from mase ngibuka my 5 years from now ukuthi uzobukuphi. Why? Because leyo nto leyo seyenzekile already in the realms of the spirit. So that is how we prophesy. That's how we see ngena kanjalo emoyeni. It's not ukuthi we are creating anything new. Uma wena uthandaza noma ukhuleke edlozini lakho hayi ukuthi uNkulunkulu soyamuva ke manje nango sotobe wena uma uthandaza you are aligning to what is already there, which means iphila ipast. Phila in the past, yes. Hayi indoda ayo hayi ngishayela izandla abantu bamaye. Yazi ngiyayithanda futhi uma uchaza ngalendlela ethi ispirit sinamandla ukudlula inyama so ngisho usemanzini yisona esivimba yonke lento ukuthi amanzi angangena emzimbeni wakho. Asiveze enye imfihlo. Kushiwo lana ukuthi umuntu mayethwasa akavuse idlozi. Yeah. Ngoba movusa idlozi kusuke is the dlozi that takes control, that takes over. Uzokwazi ukuthi umelane nezimo. Kunezinto ongeke uzenze usenyameni. Yeah. Because izinto zangokomoya lezi. Yabo? So noma nawe sikwenza imikhuba ethile, sifuna lo moya ukwazi ukuphakama. Kuphile wona la ube control because wena as a human being you are limited. Mina as a human being angimazi usotobe ukuthi udleni namhlanje. But if I can focus and tap into the realms of the spirit ngisuke ekutheni seyimanje mqobo ngibuke in my spirit ngizokhona ukutshela ukuthi sotobe ulalile yini endlini noma ulalephi because sengilalela something in the realm. You see angisho ukuthi ngaloko sibhala incwadi engithi wonke umuntu uma eprofesa noma ebuka ngokomoya uhamba kanjalo. Kuya ngendlela ezahlukahlukene but ngizama ukuvezela ukuthi umoya womuntu nje umoya ngaphandle ukuthi yonke into eyenzeka kumuntu kufanele iqale kuphi in the spirit. And that is why sikhuluma ngokuthi before wena entertainer imimoya noma uba puffed up ukuthi hayi kuthiwa angiyothwasa umkhulu noma ngiyothwasa ugogo idlozele nje awukwazi uhamba uyothwasa lowo muntu ungakazi uxhumane naye because it's not you who's twasaring and awukwazi ukutshelwa yimi
because mina I'm outside of you. Yeah. Uma wena usuphumile kimi endumbeni noma usuphumile la kade nguthiwa sisakhona, into ekumele iphile kuwe yilo moya lo bese ugeza suxhumanisa nawe. So okusho ukuthini, we must not create a dependency yokuthi umuntu uzofunctiona kuphela lo thwasa usebenza kuphela mala ekhaya noma wena ubona kuphela ngoba ula kugobela. Yeah. Kunengwijikwebu lapho kunokuganga, because sithi kuwe mangiphuma mina ePetrol for example after 28 days ngafika mina ngasiqala phasi isikhwama. Why ngisiqala phasi? Because sengi-independent, kunalo moya okhona osongilidayo, oso right ukuthi okay manje hamba lapha ya uhlangane nobani ekunikeza into enje, uhlangane nobani ukunikeza into enje. Kuyenzeka Sotobo, was it yesterday kunomunye ugogo ebengithi mangimthentela izinto zakhe mase ihlola sibona ukuthi uneqala, kunenhlambuluko kufuneka siyenze. All right, simthathe simuse emanzini simphahle siphathe inkukhu lapha soshweleza ini yonke lento. Uma senza leyo process lesi silwane bese siphethe sivele singene emanzini singakayitholi inyongo sesicedile ukuphahla, isivele singene nje emanzini. Awu ngithi mina kwenze njani manje? Yabo, but abangivezeli ngithi mina ayasichubeke senze ebusuku meselele bese ngiyafika kufika mina kuye ngizomtshela ke manje ukuthi why lesi silwane singene emanzini kufuneka siqale senzeni. But look, uma engibuza leyo nto leyo emanzini anginayo answer by the time leyo nto yenzeka. But uma eselele, because my spirit yiso esinamandla, yiso esilaphayo lo moya ohamba kimi, usuyakhona lo moya ukuyoxhuma kuye ukuthi umtshele ukuthi ngoba lento ingenzeka siyenze kanje yabo. So ngizama ukuvezelana ukuthi ukwelapha akusiwo ukuthi Sotobe wazi umuthi, ufundisile ukuthi lento le yenziwa kanjani, kuhlanganiswa njani. Kunento, kunomoya wokwelapha woma wobunyanga okumele uphile kuwe. And yilo moya lo masophila okwazi ukuthi ukulekelele kulomsebenzi owenzayo, even without your concern. Because mina ebusuku manje uma ungiphupha wena ngilele mina ebusuku nonkosikazi wami mhlambe ngimkhavarile akusiyinto yabo. Yes. We were emphasizing indaba yokuthi the spirit yiso sibalulekile, and uma siphila strive to remain connected nemimoya ohamba nayo noma nemimoya yakini, then you will not be limited. Khona kithi mhlabela phambili ngifuna ukuthola la mfethu inkosazana yamanzi noma yini inkosazana mfethu, ungene nje deep ukhe kakhulu lapha. Ngikakhulu. Okay, loosely inkosazana refers to a mermaid or mummy water or yavuka lento ndoda phela ngiyasinda nami ngoba ungibona nje ngiyakusinda ndoda. So loosely translated, yes, irefera lapho. Okusho ukuthini na? Okusho ukuthi umoya lona, inkosazana ikhona nenkosana ikhona. Okusho ukuthi inkosazana you refer to isinobulili phakathi, because ukhuluma with a mummy water, kusho ukuthi ukhuluma umuntu wesifazane noma ivatermace whatever ongayibiza ngayo. Yeah. But we are not so much interested in the physicality of it, ukuthi ime kanjani iyini. Sim interested emoyeni wayo. Yes. Kuyenzeka uthula ukuthi uma umbethwe le moya yasemanzini bese iba khona nayo loyo moya wani wesimo senkosazana of umuntu embathayo. But isikhathi esiningi, in fact all the time, inkosazana into ephakamisa futhi wena umsebenzi wakho, esuke izokunika umhlanhla obuthile noma izophakamisa isimo sesithile kuwe ohamba naso. Yabo, bakhona abantu abanenkosazana but abanganaso isiphiwo. Same applies njengenzunza, abangalaphi, abangama-politician, abangama-businessmen, who are having their own careers. But lento le isho ukuthini kulowo muntu? Lento isho ukuthi kune acknowledgement noma kunomoya wale nkosazana ahamba nawo edinga ukuthi
uhlanjululweke masithi uyahlanjulula umoya ukuthi that speaks of alignment uyalungiswa lo moya ukuthi uxhumane kahle naye because uma lokho kungenzeki kuyenzeka uthola ukuthi Sotobe unomntwana wakho lo mntwana ubathe uyambiza udlala la ngaphandle noma even khona la endlini ubathe uyambiza akakulaleli ay man woza lapha wena man wena ngaleso sikhathi uphethe a new doll uphethe unopopo omusha or umphethele something nice a toys lo mntwana is not paying attention to you kodwa you want to give him this gift yabo at the end of the day uzogcina sombiza harshly aggressively yeah wena ngiyakubiza oza la yeah because that is what the case yokuthi ikhona into ekuthile kumele uyamukele kule mimoya lo ohamba nayo but wena uloku uyasokora uyahlupheka lapha empilweni it's not supposed uloku wena you are kissing too many frogs awukhona ukushada ukhala ngendlala ugijima bahamba bakunika tipokwe bakunika izinto ezingaphasi bakunika igubhu bakunika izinto that are even lower than your standard uyabo so this is a cry out yokuthi ndoda ikhona into enguphathele yona okufuneke uyamkele yabo so that is why ke isikhathi esiningi abantu abanjalo babona ngani impilo yabo it is like a roller coaster iyakhona ukubavulela just ukuthi ibatshele ukubatshengisa ukuthi unayo amandla enhlanhla ngakunika zonke lezi zinto oyifunayo bese umuntu uyajabula iphinde yabo because there's a need for an alignment but as like we're saying we need to emphasize ukuthi umoya osheshe udube kalula ke futhi loyo enkosazana yes because umoya oclean ongadingi umuthi most of the time udinga into eyiswasho nje ukuthi ukwazi ukuthi uyihlambulule and align with it but as like we're saying bakhona abantu eminye imimoya edinga ukuthi babe neziziba ebenye edinga ukuthi babe nezinto abazenzayo most of the time abantu bangabafundisi abambathe umoya wokuthandaza nomoya wamanzi umoya wabo ke lo uyabambatha kanjalo but because they are so naive bacabanga ukuthi yonke into ichamuka kaNkulunkulu yes it's true yonke into ichamuka kaNkulunkulu but it's not aligned through ukuthi uzothandaza kuphela ezinye izinto zidinga sotoba ukuthi just do something when you are hungry you don't pray you go and make food uma ungathandaza mhlambe soze singcwabe ulokulambile so okusho ukuthi sometimes we need to understand ukuthi iziphi izinto ezidinga ukuthi sithandaze iziphi izinto ezidinga ukuthi senze something and sometimes you just need to do and align and stop being frustrated wenze into ngendlela efanele ngendlela efuneka ngayo then you are done so khala kithi uma ukhuluma ke ngawo umoya wenkosazana masekuwona nje inkosazane iumoya ozulazula emhlabeni noma mhlambe umoya mhlambe ungathiwa inkosazane ebhekane nami njengomavuso noma nawe njengosotoba ziyahluka ke inkosazana ngoba phela nazo ziyaphila zikhona okay most of the time you will be shown it's either a river very rare an ocean uthola ukuthi ube khomba lapho ukuthi ikhona kodwa othola ukuthi kufuneka uyilungise olwandle yabo but it's akusiyinto ethi you can own it yabo ukuthi eyami lena kanjani yes uma usufike kulelo zinga lokuthi leyo nto leyo you want to zikhona izinto yes sotobe will not deny efike awuzakuthi abayifaka emanzini efike ihlale khona noma bafike beziphakele even emanzini noma bese besiganga isiziba ngendlela thizeni ukuthi silalele bona yes ikhona into enjalo kodwa lokho kusuke sekuhamba nobuthakathi and that is why uthola ukuthi ezinye zeziziba noma yemfula it becomes notorious ukuthiwe hey loya mfula uyahlaba loya mfula every year because uthola ukuthi something disturbed the process of nature wafika umuntu waba nomhobholo wafuna ukuthi lento le ilalele yena izwe yena isebenzele yena so manje uma eseshonile noma esengasekho ukugcina lezo imfanelo isiba into that is out of control yabo enye ke uthola ukuthi yes ya introducewe yafakwa la ekhaya kodwa umniniyo
wangabi nayo indlela yokuthi ayidlulisele phambili so seyimele ihambeke ibuyele emuva. Kushuthi inkosazana umoya onomusa. Yes, kakhulu. But it's not beautiful njengoba abantu basho mhlawumbe njengoba bethi ayi umlungu omuhle no. Yeah. It's actually very horrible ukuyibona. Iyabonakala ke inkosazana. Bakhona abantu abakhonayo ukuyibona. Namafutha enkosazana akhona. I know it's an old debate ekhona leyo kuthiwa lezi zinto uzoyibamba kanjani, lezi zinto uzoyithola kanjani, but to tell you the truth sotobe into yaze yaba negama leyo nto kusho ukuthi it exists. You can never have a fake South African dollar because ayikho South African dollar vele. South African dollar ayikho. Yes, but you can have a fake South African rand because the South African rand originally ikhona. Yabo, so ngizama ukuvezela ukuthi ezinye zezinto there is nothing new under the sun. Ayikho into ongayicabanga manje engakazi icatshangwe noma engakazi yenziwe. So sizama ukuvezela ukuthi ungacabanga ukuthi uma sithi lezi zinto zikhona it was a myth masikhuluma amabafana abafishane sikhuluma ngani sikhuluma lezi zinto vele zayikhona. Yes, kukhona ukuthi sibe namagama lapho seqisela khona abantu sizinyanga ukuthi ngikhuluma ukuthi uSoto bangangizwa. So ngikhuluma ulimi oluyingwijikhwebo ngikhuluma ngephuma limile ngikhulume yabo ngemfakabili yabo ngizama ukuqisela inkulumo ethile kodwa lezi zinto lezo zikhona. Yo, yazi umubuya ngifuna sikhulume ngamafutha enkosazana. Ngoba ngempela ngiyayibuza ukuthi inkosazana ngokuthi iyashesha ukucaswa ingakuvumela which means phela into ayindoda ayi siyeke. Mhlambe sizoyikhuluma mfethu. Sizoyikhuluma. Kawela kithi ngifuna sivale ngento ethi isigubhu lesi okuthwala abantu abayisebenzisayo ukuthwala nani ihlangana kanjani mfethu nomuntu noma nezinkaba zakhe noma nenyanya zakhe. Sotobe indaba yesigubhu ukuthi mhlambe sezithinta kabe egcineni kodwa indaba yesigubhu ijulile akusizona zonke izigubhu. Look, sishawa ama-synonyms okusho ukuthi amagama afanayo. Uma sikhuluma ngesigubhu, sikhuluma ngegona, sikhuluma ngeselwa, sikhuluma ngento eyodwa. And isigubhu is not what you see. Akusho ukuthi akusile into oyibonayo le physical. Isuke sikhuluma ngomuthi ngoba ngohlobo lomuthi olukhona laphakathi. Leyo nto ekhona laphakathi yiyo edetermine ukuthi lento yinhle noma yimbi. Okusho ukuthi uma ufika esigodlweni sami ubona lolu selo noma ubona lento lelu selo, don't automatically think ukuthi ngithwele. Don't automatically think ukuthi nginento embi engidosa ngayo abantu la. Because ngiyawufaka umuthi la lento yayifaka amasi kudalo yayifaka ubisi le yanto leya i-container in other words. But namhlanje we have popularized it ngendlela wrong yokuthi uma ubona le yanto usucabanga ukuthi sekunento sekunesipoko la sokunomamlambo la sekunotikolosho la. Amandawe uma uthwasa umndawe siba khona igona lomndawe wonke umuntu uba nalo la uthola ukuthi iliza kanjani indaba yesigubhu. Indaba yesigubhu iza kanjena Sotobe ngoba kunemithi escarce, kunemithi efuna ukuphila ibe nomoya uma ivuswa ikwazi iphile. So leyo mithi leyo asikwazi ukuyibeka noma kanjani. Sifuneke leyo moya siwucontrol. So ufaka kulento ewuselo, it's able to control it very well because leyo nto leyo iyakhona ukuphila lelo selo njengomuntu njengento ephilayo. Bese iyagezwa leyo nto leyo iyahlanjululwa leyo nto leyo iyagqokiswa isigubhu siyagqokiswa uyabo siyadla so kusho ukuthi lento iyaphila umuntu kodwa yini lento ephilayo akusi ukuthi ufaka umuntu vele originally no ufaka umuthi but lo muthi wase uyawuvusa ndlela thizeni ukuze ukwazi ukuthi uphile umelane nesimo esithile yabo. So now depending ukuthi uvuse enhloboni yespirit wasifaka la kulento that's what makes it or that's what determines ukuthi lento le yimbi noma yinhle uyabona. Awukwazi ukuthi
njoba uhlangane uthe uyahamba estradini izolo waqhamuka umlungu wakuhlaba ngempama usuhamba wena uzonda wonke umlungu uthi wonke umlungu uyashayana. Yeah. That it would be wrong. But into ke sishoyo le ukuthi abantu bahambe bafakelwa izinto, bafakelwa izithwalo, bafakelwa imoya wrong kulezi zinto. And then now they go around kuma social media bathi yonke inyanga ephatha isigubhu iyathakatha noma iphatha izinto ezirong. Kukhona imithi yokwelapha izinsizi, kukhona imithi esikhothisa yona efika ihlale lapha ya kulezi zinto ingabi nankinga. Awukwazi ufuthi ukuba umnyanga bakho buyashoda because kunemimoya efuna siyivuse isekele ibe amasosha agada wena la ekhaya, agada lesikhwama sakho, afike asiwafaka ophondweni sofake igubhini, yabo. But nowadays, for example, nje mina isigubhu angisasakhi, but ngiyakhona ukwakha into esimilar to isigubhu because I understand ukuthi it's not the container. The reason why ngingasasakhi is because wena le container izokuthusa kodwa mangunika iwash uzolijabulela. But yet I've used the same spirit esilapha kule sigubhu ngasifaka la kule wash. Uma ngunika ijacket or ngunika uyajabulela leyo nto leyo ucabanga ukuthi mangunika iring uthi hayi no le ring it's fine. But what you don't understand ukuthi moya muni lo hamba naleyo nto uvuswe kanjani udlani uphila kanjani. So jula futhi ngelilanga ukuthi igubhu zakhe zihluka kanjani, is it recommended ukuthi imuphi umuntu omele abe nesigubhu? Kuyenzeka abanye akusiwona wonke umuntu okumele abe nesigubhu. Unjani okumele ebe nesigubhu noma kumele ebe nesigubhu? Yonke into sotobe ngithemina kuwe inesidalwa esamukelayo kuwe. Abakhona abantu through their lineage abanezidalwa ezinjalo noma banemimoya ephinde ivume izinto ezinjalo. So kodwa zikhona izidalwa noma amadlozi othola ukuthi umuntu mayehamba nawo awayidinga anejealous kakhulu, awadinga enye into ezobalekelela noma izoba booster. Bona bazimele gelekeqe ngendlela yabo anendlela yabo abasiphila ngayo. Lowo muntu kusho ukuthi noma ungamnika amanzi umthatha inhlabathi umfakele la emanzini ahamba yogeza akhulume nalesidalwa afaka ubisi. Avela ithola ithende ahlule wena uphethe isigubhu. Because there's an alignment ahamba nayo ethile ehleli kuye. Nanokuthi ke imisamo lesiqhamuka kuyo isigangiwe kakhulu soto. Zikhona izinye izinto othola ukuthi zihamba bese si stop ukuthi zenzeke ekhaya, not because they are wrong but because zaganga. So manje asisafuna ukuthi mase zikhona la ekhaya njengokushisa kwempepho ukwenza ini uthola ukuthi abanye umuntu uyamtshela ukuthi leyo nto leyo ungasayenzi because kwaba nengozi ethile la ekhaya efike yenza kanje. So kuyehluka but igula lendleba liqwala soto. Injalo indaba mfowethu. Nge-episode elandelayo ngifuna sikhe kakhulu lapha emafutheni enkosazane naye inkosazane sikhe nasegujini sibone ukuthi yini into esizophuma nayo qhawula kithi. Amazwi amabili amathathu ukuvala mfethu ukufaka phakathi nenamba yakho utholakala kanjani kuma social media platforms? Yes ngikhona eMahasoni Morganzone Mpumalanga next to Emelo, Gauteng, Live Valley, south of Joburg, Cape Town, Claremont, sikhona 076846631 Prophet Mavuso. Ngenxa ke uba busy kakhulu kwesinye isikhathi abantu basibekezelele. I prefer WhatsApp ukuthi nje ushiye umlayezo khona lapho siphinde sibuyele kuwe, but try to be brief. Abantu bakithi sotobe banenkinga sebadliwe kakhulu. So manje wonke labahamba khona babasathini manje omunye ufika kutshela ukuthi sengabe inyanga ezu6 wara ngikholelwa kakhulu ke mina ekuhloleni njoba ngisho. So angithandi futhi soto umuntu mayefika kimi engitshela ukuthi ezongitshela istory sakhe ekuqala. Angifuna story uma ungikhuluma nami. Mina ngifuna ukuthi wena ungitshela igama nesibongo, that's it. Mina ngizobe sengiyakutshela indaba zakho into ehluphayo ile kwenzeka lokhu kwenzeka so, because I problem esinayo when ungitshela information you are limiting me
mase nguhlola senginento ekhona emqondweni uthola ukuthi kune information kwachitheka isisu noma kunomuntu ukhehla lakho elabulawa empini elibayo angeke ngisalibona because sengifocus ekutheni wena uthi usotobe ukuthwebulile yabo so have an open mind uma kumelaphi and that is why abantu baqoleka sotobe because akekho umelaphi today ongafika kuye umtshela inkinga angabi nayo solution so why do you start telling the person the problem ngoba funeka umuntu mina ngutshele then you be more confident ukuthi lo muntu cishe into yami uzoyibona ngoba uyibonile yabo but wena ufuna through sympathy angazi noma mhlawumbe abantu bafuna sympathy noma ukukhala the same energy it takes to cry is the same energy it takes to change things. So don't go looking for sympathy. Don't be emotional about your situation. Kodwa nje be critically ube ne logic. Yinto esinga-avoid ngayo amaqola leyo kakhulu. So ngithi angikudlulise lokho la sikuthe sakhuluma khona mhlambe kwalumela basifakele isandla emanzini siyaxolisa kakhulu kodwa ke sithemba ukuthi khona esikudlulisile abazokuthola. Siyathobeka sotobe sibonge isikhathi sakho inamba yakho even on WhatsApp 076 siyabonga Ningizimu Afrika uMavuso uthi uma ufika kuyena ayikho lento ukuthi uzomtshena inkinga zakho wena mnikeza igama lakho nesibongo sakho uzovele nje ezisho zonke uzoyishaya ziphelele mina ngusazi ngwakwasibiya bengikhona la kwi-TRC TV sigijima kwiThemba podcast okwamanje mina ngibonga ubukhona bakho ngibonga ukuthi usa-like uya-subscriber ukhona umkhulu kithina ngithatha ikhoma zami ngiyakithi kwakhubalo libiwe igcekeni inkosi nenze kahle danko